Inkantolo ephakeme yase Bloemfontein ithole ukuthi uDokotela Nandipha Magudumana wazivumela ngokwakhe ukubuyiselwa kulelizwe azikahle kamhlophe ukuthi uzobhekana namacala enkantolo. Lo dokotela ubethe akazange avume ukubuyiselwa kulelizwe wathunjwa eTanzania futhi ke lokho kwakungekho emthethweni. Inkantolo ivumile ukuthi ukuboshwa kwakhe eTanzania kwabe kuyindlela yokuthi azobhekana namacala akhe kulelizwe nokuyinto ekumthethosisekelo. Yasichitha ke isicelo sakhe. The application is dismissed with costs, including the costs of 2 counsel where so employed by respectively the 1st to 3rd respondents and the 6th respondent. I-NPA isemukele isinqumo senkantolo. Siligunya abantu lezotshutshiso siyasamkela isigqibo senkundla ephakamileyo yase Bloemfontein ethe yagweba isichitha isicelo sika Dr. Magudumana. Sizawulungiselela ityala lakhe ajongene nalo ke ngokwenza basibuphuhlise ubutyala ngapha kwamathandabuzo. Abeseka umndeni wesisulu uKatleho Bereng bathi kube nobulungiswa. You can see my face. I am so relieved. I never slept because, anything can happen in the court of law. But I'm excited and we welcome the decision. Isicelo sakhe sichithwe nezindleko zaso, okusho ukuthi ke kuzomela azikhokhele izindleko zecala. Magudumana waboshwa eTanzania nesinqandamathe sakhe uThabo Bester njengoba esolwa ngokumelekelela ukuthi eqe ejele laseMangaung nyakenye. Uzobuyela enkantolo ngasekupheleni kwalenyanga njengoba wakhoxisa ukufaka isicelo sebheyili wathi uzokwenza lokho ngokuhamba kwesikhathi.